Njani ufika ngama Friday? Buka. Njani ufika ngama Friday? Ufuna omunye umuntu buka. Wena ufuna omunye umuntu wena. Wena uphinda ufuna omunye umuntu wena. Ulandela mina ngiyisiza manje ngamanje ukuthi ngiphumekele before angigulisa Nkosi yami. Sasefresh kabi nawe uyangibona futhi. Athi ngibone mama, athi ngibone. Okay. Sasefresh kabi, ngifuna ukuphuma sasefresh. Yeah. Nginje, ngi-healthy. Nje. Ngifuna mama yaboya kunuka. Mama yaboya kunuka. Mama yaboya kunuka. Vaya awuthami. Vaya. What up YouTube, this is your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani nanti umuntu kabani. Namhlanje bafethu ngibhalelwe my sister. I won't explain the story khona uzosichazela yena bafethu. Ubani igama? Asanda wakandlovu. Asanda. Sicela ukuthi utshele abalandeli bami lapha yana ukuthi why did you write to the show? Baleleni show mama. Ngifuna ungitholele i-boyfriend yakho, i-baby daddy lami kahle kahle. Yes. Uyayilungisa ubosothi boyfriend. Yeah. Ngifuna ungitholele yena cause ufika Friday aphinda hambe angimazi nje ukuthi uhlalaphi, uhlezi athi emsebenzini yena ngifuna umthola ukuthi kahle kahle ngibandle kabhizi ngaye ngoba sengize ngisola ngazi ukuthi ukhona kabhizi ngaye mina. Okay. So nina no baby daddy nesikhathi singakanani injola or nithandana? Sine baby daddy sina 5 years sithandana mina nalo. Yeah, 5 years. So sokuqala ukubona ngani manje ukuthi hayibo lo muntu lona ngathi akasasilo umuntu engacala naye. Ngiyazi phela nina once umuntu waze washintsha uyabona ukuthi khona ukushaya manje akasalala endlini. Yes. Okungicakayo nje lokho akasalala endlini. Akathumela imali noma ngathiwa bekanti makahambile ayithumela imali yomntwana. Akathumela imali akenzi next yena nje into akayenzayo ukuthi makafika ageze mama boy uphekile nje akasafuni ngisho nesex ke ekamereni nje hayi akangibambi ngisho nokungibamba ke ngithi sithi noma silele aguquke 2 minutes after 5 minutes ngabo 5 ekseni angisamboni baby ngiyemsebenzini. Hawu ngabo 5 ekseni wena ngiyemsebenzini bajwayele ukungena ngo7 wena soya ngabo 5 ekseni manje sekwenze njani abuye late athi yena hayi nama meeting ngimele ngiyo-attenda manje kuseni na late ngizowa-attenda mshuthi mhlawumbe ngizokulala khona angazi ngoba ngiyobe nginomsebenzi. Ngithi hawu ulala njani emsebenzini ngoba phela endlini iseduzane nasemsebenzini awudingi ngisho even transport. Yes. Uthi yena hayi lokhu ku-patient nje ku-like izinto eziningi kuyadingeka bafethu unemuzu sister uyakhala izitori ziningi uthi nangale mfethu manje mabaye ekamereni uma out akasafuni next and ngiyazi bo sister banokusibiza ngezinja ngoba inja masidla kamakhelwana isadla ekhaya. Hawu Nkosi yami sister mina into engizoyenza ngizohamba ngishaya investigation manje ngibuye ne-evidence. So umbuzo wami uyi1 ushosho ukuthi sichubeke senze lento le. Yeah. Ngathi mase ngibuya uthi no Smazi umuntu wami ngiyamthanda lona angifuna vele kuma camera cancela kanje yabona noma ngathi uyahlaziseka noma ngavele America ngiyojabula ngize ngiqabule emafu. Aw danke sister ngicela ukuthi uhambe manje uye endlini mina ngizobuya kuwe ne-evidence ne. Okay. Ngiyabonga. Bafethu nizwela usister uyakhala. There's no formula when it comes to relationships, but I am as Smazi TV ngithini asifuni indaba zokuchithelana bafethu sifuna into straight. It's your boy Smazi. Let's go do what we do best, of which is what? The investigation. Danko is thank you. Danko.
happy two pieces your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ibhizi nobani anti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu. Ngiphethe my sister beyakhala athi hey umuntu wakhe warawa. The last time I saw you mama right? Right wena. Right mama ngifuna ukukhombisa evidence. Umgcine nini lo muntu wakho? Sengina 2 weeks ngamboni. 2 weeks. 2 weeks ngamboni. Okay. Kule 2 weeks. Friday uyafika athi yena ujahile emsebenzini. Yes. Unama meeting ekawajahile nje nani. Ngithi okay it's fine hamba because sinomntwana. Una 3 months lo mntwana. So nginokumtshela ukuthi okay mawuzohamba wena usi umntwana amthole kanjani alithola kanjani uthando lika baba wena every Friday uma sinjani ubaba. Yeah. Athi yena ngisaya emsebenzini ngizamela yena imali yokuthi akhone ukuthi adle akhula bemdala. Ngithi mina okay it's fine hamba. So manje angazi ukuthi kwenzakalani ngifuna ukuthola kona lokho ingako ngicele wena ukuthi ungisize because sekungaphezulu kwamandla ami manje. Yeah. So sister mina ngihambile ngashaya ispani ne. Mangithi ngibhizi lana nespani ngimbona lo muntu wakho business inye islender ngizokukhombisa right now. Athi ngikhombisa sister uyambona lo sesilo? Ngiyambona. Uyu umuntu obhizinisi yamazi? Angimazi. Awumazi? Ngiyazi ngambona. Yabo. So the reason why I called you this side it's because ngiyabazi ukuthi right now bakuphi sister. Manje uthini wena ufuna siyobabona yini? Yeah. Usho ngibona ngathi uyashake uyachupha. Angishake ukuthi uyangicasula lento akayenzayo because mina ufuna ngithini kumntanami ufuna ngithini kumntanethu ngithini yini into engizoyisho umntana uyabuza ubaba ukuphi so umntwana mncane mara the more akhula the more azongibuza ukuthi ubaba ukuphi ngifuna ukubona ubaba mangizomtshengisa ubaba wrong obvious umntwana uzoba mdala uzoyifunda izinto ezenzeka emhlabeni naye afuna ukuzenza ekhaya afuna ukulungisa izinto mayithini manje sihambe soyilungisa lento sister uthi sister bafethu ufuna ukuyombona ubaba ukuthi ubhizi nomuphi umama ngoba umntwana ekhaya kumele azubaba right ngiyayithanda ivibe yakho sister abantu abaningi abanandaba na ridings so thins siyavaya manje angithi cela sambe sister sambe cameras let's go sam sister abona lapha phezulu labaya labahleli khona labanye let's go lo muntu wahamba endlini angagcokanga impahla ezisona yebo ngiyaqala nje ukubona nekayigcokile mina Eluza sister waza naba laba phe bakhona labantu ababo abajola mnandi nkosi abajola mnandi abajola mnandi Sanmanani kwenzakalani la awuthiyami ngicela ubambe la tu kwenzakalani awuthiyami ngikhathele kwenzakalani mama kaBoy mama ubani wena mama mntana kodwa kwenzani hawo mama kaBoy uBoy my foot wazokunyela wena mama Boy sister kanti wena unesikhathi singakanani ubhizi nalomuntu sina 2 years manje akazangitshela ngoba mama kaBoy 2 years sister konje wena uthe nesikhathi umntana ethu una 3 years manje una 3 years Shuthi mina lo 2 years lokho ngina wena ngezislim mama lalela lesikhathi ukuyothela ingane mama uthe wena angithi angeke uzukhona ukuya emacansini so kumele senze nje wenhluleka ukukulinda ukuthi size have sex uze uyahamba uya komunye umuntu no Shuthi mina ngikunika enough ngiza ngikunika nendlalifa wena uyahluleka mama lalela ungasebenzisi udla wayengangitshela ukuthi wena uno baby mama bengisazokutshela ngizama ukuba wait guys please ngicela Uthiyamona udlala ngenkawuza kahle awushaya ngapha ukuyushaya ngapha uthanda bani imbani nomthandayo la hayi wena uyanya wena udinga induku futhi awushayanga wena ubani nomthandayo sister wena bowazi next ngalo sister angazi next mama kaBoy ukube bekuthiwa wena ufuna ukuthatha isithembu ngabe wangitshela bengizokuvumela anginayo inkinga nokuthi uthathe isithembu mina and manje awuthiyama ujola in public buka abantu bayakubuka la ubhizi nalesi sister kodwa phela ukuthi akangibhishi vele umuntu wakhe azo mina ngifuna ngibe i-housewife ngicina umuzi wakhe ayikuyinike mina ngikotize mama awusi housewife unkosikazi kimi yena njengoba ngisho mama bengizothi mangikubekezelela mama usingaye emacansini yena bekhona akwazi ukukuseka mama akhe manje ngiyacela mama boy mina ngiyasekela mina
ngiyasekela yimisekela ngiyasekela awusekeli sithando sami phazela thina ngibande silima kahle kahle lana ngibande silima kahle kahle lana usithanda soyithuna ikhona njalo kodwa uthini awuthiyami ubafuna boyi-2 awuthiyami awuthami ngicela ume kancane nawe mfethu awuthiyami ngabe uphethe isilenda ngabe uphethe isitufuza awuthiyami kube bekuthiwa wena uyazi ukuthi lento le ufuna ukuyikhuluma ngabe wavele wangitshela ngicela ume kancane mfethu ngiyacela mfethu I know when uthini usijwayela ka wena usimama boy ini yini into esekhuluma edini no awuthiyami ngibhalele my sister mina yikho into bengayenza awungithembi mama wena ufuna umntwana ethabona luphi uthando awungithembi na athole luphi uthando lababa now you go behind my back like uyocela abantu ukuthi bangilandelele ufuna ngenzeni uyangisinda ngaphezu kwamandla ami ungihlulile mina manje awuthiyami wena kahle kahle yini into oyithanda ngapha yini into oyithanda ngapha njengoba ushaya nga-2 awuthiyami okay if I were to explain amaqiniso awuthami umama kaBoy akafuni uku-exercise and uyangibona ngislima uthi yasinda and uyifuna every day shani uyamuzwa uthini wena kahle kahle ufuna isilenda wena uthi yasinda wena uthi wena uyasinda akungona ngithatha umntanami ngithatha umthwalo wami ngihambe ngekhaya mama Boy no ungangishiyi mama Boy ingane kumele siyikhulise soyithu no njani ufika ngama-Friday buka ufuna omunye umuntu buka wena ubhizi ufuna omunye umuntu wena ubhizi ufuna omunye umuntu ulandela omunye umuntu ngicela ukubekisela le ngane ngiyacela mama umbekisela yini buka umthengele nesishibo sesitiyela umthengele nesishibo uzuyamkhapha uyathenga isishibo yini awuthami ubonani uyalungisa noma uyakha no awuthiyami mina ngizolungisa awuthiyami ekhaya isithembu into ekhona mama kaBoy ngicela yimi ekusindayo angisho akungane kuhambe mina ngicela udecide njengamanje ukuthi kahle ufuna ini ushutha imali yomholo ngithanda noyithuna bathanda boyi-2 awuthiyami bathanda boyithu isithembu awuthiyami ekhaya sikhona sikupublic mfethu umama kaBoy sister wena kasakutshele ukuthi manje unomuntu warawa okokuqala nje futhi isapheze kimi ngiyamangala azangitshela usithandela ucansi wena yinto esithandela yona leyo mara naku sister buka ngapha umthengele amaphetsi amarasheli la maphethi lawa thatha wagqoke ngoba ngigqoka into yakho mina ngijwayela kabona nginyela wena ngenza isipho sonke lesikhathi uyakhashwa yena mangayothenga amaphethi mina nginikeza imali ngihamba ngiyothenga amaphethi nakhona yileyo mali enelela wamaphethi izokwenzani nginomntwana mina ucala ukuthi umntwana udayipha ngani uyajwayela wena uyajwayela ufunani kithi yini into oyifunayo kithi mama kaBoy pray awuthiyami kahle kahle njengoba sekume sowuthini wena ufuna ubani la awuthiyami angina choice like inhliziyo yami mfethu bathanda ngikhuluma into straight khuluma into straight ngithanda noyithu mfethu umama kaBoy bathanda zingakho wena zingakho inhliziyo oyiphethe wena ungumuntu nje ngoba ngithi mina abantu baphethe inhliziyo eziyi-1 wena uphethe inhliziyo ezingakho singakhona ukukhuluma endlini mhlawumbe ngicela ukukhuluma endlini angisho ngithola udola khona la public sekumele uzokhuluma endlini ngoba naku wena sengithola udola mara mama Boy yini lento yenzayo umshado wethu manje so kahle kahle awuthiyami kwenzakalani awuthiyami ngikhulumele awuthiyami naye mama nomunye futhi ngaphandle kwalaba sister uthini umngani wakhe ngumngani wami nesizwe wakhe umsesi wakhe usesi wakhe umngani wami mfethu it's not like ikhona kuyenzakala kunomunye futhi nomunye ongekho la kahle wena sonke nje usithanda sonke la mhlabeni usithanda sonke la mhlabeni wonke wena ukuthi uzomthanda la mhlabeni thiwa kunomunye usesi wakhe ongumfazi wakhe angizwa kahle ubani-ke lona ngicela phela ungicabele futhi angizwanga kahle seswalo intombi yakhe ingane ongayazi wena ufika every Friday mawufika wena ungitshela ukuthi emsebenzini yiwo lo msebenzi owusebenzayo lo awuthiyami akubamba nje khona lana ngikwi-standby mama like mina ngingazi lokho angikwazi mina lokho
So kahle kahle awuthi yami ubadlala boyi2. Unemfazi endlini. Unemfazi endlini nengane ezithu. Khona omunye ngaphandle. No, Thetha. Yimi sendifana. Una relationship. Unabantwana abayi2. Size ngawe la. Abantwana abayi2 ngaphandle. 2 yabantwana ngaphandle. Mina ngikwazi lokho. Una 2 years uthola noSesi. Lifi. Awusi-stand by mama ke. Wena umuntu wami uyiphupho lami. Usendlini ke yena. Lohlala naye endlini ke yena. Lohlala naye endlini. Lohlala naye endlini yena. Usesakomdala. Uhlala nosesakomdala. Nangu umuntu okhipha izindaba ngapha. Nangu umuntu okhipha izindaba. Useswami mfethu Angeke uhlala nosesakomdala wena usesakomdala ukugalela abantwana abayithuna. Ngithi wena nosesakomdala nakhwelana. Akusi abami labantwana phela. Mama kaBoy mina nginomntwana oyi-1. Unomntwana oyi-1 wena. Ende wena utawubafuna ukuthi umamakho makungathiwa silanda umamakho uyasitshela manje uyokutshela ukuthini. Lento ekhulunywa nguSiphe yini leyo? Uyayazi nomamakho lento ekhulunywa nguSiphe angikala ukizwa ngoSiphe lento yeni. Bazwena baby, bazwena sithando sami. Yo awuthiyami. So ngitshele manje. Lona kashayanga lo. Lena kahle kahle ufuna ukushaya. Kahle kahle unidlala noyi2. Wena yini lento yenza? Badlala ngicela sekhuluma endlini. Yini into esekhuluma endlini? Ujola public ngeke, ujola public ufuna yosokhuluma endlini. Ngiyeke. Ungijwayela sister. Ungijwayela kabi. Sister njengoba sifikile lana uyayibona isituation kanjani ne? Uthini simisa kanjani ngipalelwe nguwe. Uthini sister? Yabona mina into engizokutshela yona. Sala noSesi yena. Sala noSesi. Mama kaBoy. Uqinile ukungibona ngigrind ngawe. Grind ngawe mina manje. Ngigrind ngawe. Ngamane ngithola ubaba, ngamane ngithola umntana ubaba. No awuthiyami mina ngipalelwe uma isister uyabona. Mina ngipalelwe uma isister, mina ngize kuzosolve situation. Yini into sithandela yona? Mama kuyazi ngifuna ikusasa nawe. Ngapha. Kodwa ungitshela ukuthi unabantwana abayithuna. Futhi wena kahle kahle uyafeba wena. Ukukhomba lapha Uyafeba wena besedoda wena. Engage mama ngithi ngintsheli bengisazokutshela ukuthi ufuna ngenze isithembu. Mina ufuna ukuthi ungingeze lo ufuna ikusasa yini le ifuna kimi kahle kahle. Ipayila ngithi ring ulwelani mama. Wena lena ukushada yena. Mina ngoba nginomntwana ngoba ngikuzalela umntwana. So kahle wena uthi ngibani ongcono kahle kahle umfunayo la kulethu singasabala abaningi awuthiyami. Mfethu yazi mfethu ekhanda lami liyashisa no la. Sho ngoba ngapho phela uphethe isitufuza, ngapho uphethe isilenda, uyayibona nje lento ihlangene. Ngicela sambu zama ukuyehlisa pray. Uyamshiya yena manje. Ngizomfonela mfethu. Uzomfonela ngizoyenzani? Uthini sister? Ungayixaki ukungifonela futhi. Ungayixaki nje ngokungifonela. Hayi ayikho into zoyipha ungayixaki. Yes you. Mayikai. Awuthiyami. Sister, ngize ngawe mina lana. Uma mina ngiyenzani lento yini lento ngiyenzani mina amaphetsa alo sisi awuthiyami ngicela izindaba zabantu. Okay awuthiyami ngicela mama kaBoy yini hayi siyabi sokwenzani endlini wena na Friday uzophinde wenze the same thing. Siwa vele every Friday uyahamba ufike uphinde uthwe nemsebenzi. Ngiyona umsebenzi osebenzayo. Okay athini isikhathi. Camera, asisikhulume noma isister ngapha. Sister. Asikisi ukukufikela kanje. Cela ungitshele sister ukuthi kahle wena usona isikhathi esingakanani intshola nalomuntu ayibo izinto enjani. 2 years maybe like 3 months, 3 months. So umuntu wakho vele lo umuntu straight. Umuntu straight engazi ukuthi mina ngithanda yena kuphela akekho nje umunye ngimbanqa naye. Because manje lo muntu unomntwana ngale unomndeni. Ngiyathuka nje ngiyamangala zonke lento ngicela ngokuthi unomntwana unomunye futhi ahlala naye endlini nje kuningi and mina ngizoyisiza manje njengamanje ukuthi ngiphume kena before angigulisa Nkosi yami ngisase fresh kabe nawe uyangibona futhi athi ngibone mama athi ngibone okay ngisase fresh kabe ngifuna ukuphuma sase fresh nginje healthy nje ngifuna ngebhokisi sase ngicane kabe mina manje ama plastic wakho akawathatha olamaphese akangithengele wona akawagqoki. Ngiyakuzwa sister. Ngiyazwela. Bafethu, it's your boy Ismazi bafethu. Nezwela kuthiwani bafethu. Uthi usister amaphethe abawagcoke. Wena ngona ngaluza
Ngikome Uyabuza ngcono noma- ngani uyayibuza wena? noma uyibuzile? Wena ungcono ngani? Ngibheke kahle, Ngiyakubuza. ngibheke kahle. Uma ucabanga ukuthi mina angikho proud ngomzimba wami. Wena yini wena yini? Mama yini, kaPoy, wena, wait, yini? mama kaPoy, wait, Yini mama wena? kaPoy. Yini? Ima, Yini, mama kaPoy yokunuka? ngicela Mama ngalo kaPoy nile. yokunuka? What's the use Wena ukuthi hita nina ngoma ngoba lapha. Mama kaPoy Whoa, yokunuka. whoa, Mama mama. kaPoy yokunuka. Yimani. Mama kaPoy yokunuka. Whoa. Yima, sister, whoa. Whoa. Wena. Myekeni, uright. Wena. Vaya awuthami. Vaya. Sister ngize ngawe la ngicela ukuthi ungamlwisi usister naye uthi beyangazi next sister. Cela ubuza ukuthi ungasho ukuthi nje today iyajula 99 ikhonile ukuthi kusize yini. Hayi kona ngisizile ngisamfunda empilweni yami ngisamfunda. Manje- Ngifunde nokuphinde ngimbone umntana nami ngizomtholela ubaba ongcono. Yeah. Ozokhona ukwenze treat njengobaba. Yes. Amkhombisa uthando lababa. Angeke ngithi ngizotshola nomuntu ngitshole nomuntu oyenza sona. Umuntu ozongicathanisa nabantu abame kahle mshoni mina ngimanga kahle. Eish. Shoni mina ngikho muhle. Sister. Angeke nje mina So right uthini sikuprovide izinto ezifana nabo ma counseling kanje. right. Right. Yeah. Okay sister ngisacela ukuthi uye endlini ungamlandeli lo mjita ningayo. Ngiyacela sister ne. Danko. Sharp. Ekuseba fethu ithi your boy uSmazi rooftop sabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko thank you. Danko. Gijimisibubu busuku nemini ngiyaspana